Insindisa ezelanga lo ukuthi sizothi sisindisiwe ngoba sibiza uJesu. Cha. Insindisa ilethela ukuzoba neimpact empilweni zethu ukuthi kushintshwe inqondo yethu. La lesibilo lalamandla akunika amandla ukuthi ukhona ukuzehlisa noma kunika ipossibility necapability ukuthi ukhona ukuzehlisa. Ukhona ukuphila nabo bonke abantu noma ngabaphansi kangana noma ngabe ba debased abana lutho kangana nabafundile kangana. Futhi lamandla yakhona ukwenza ukuthi mawuthi awufundile akuphakamisa kuveze njengomuntu ofundile. Ngoba amandla sezulu amandla ngaphezulu kwemfundo. Amandla ngaphezulu kwemali. Welcome once again kwiKota 2 Media. Igama lami ngumduduzi ngwakashabangu. Sibongeke ukuthi sibonge nje kubo bonke abantu ababukela le channel. Mangabe ukuthi nje uyaqala ukufika kule channel uyithole nawe usuhlangana nayo. Usubscribeile noma usubscribeanga ngizothi mina nje you are welcome, feel at home. Hlala nje umamele la kukhulunywa nje ngomuntu noNkulunkulu kuphela. Yabona nje kumuntu obekade esethu sekhathelo uNkulunkulu lana siyakukhuthaza uphinde uvuseleleke uphinde futhi uyithole sewuthola amandla uphinde uqhubeke kumuntu ongazani noNkulunkulu sizokwazisa nje ukuthi uJesu inkosi akukho konye ukuphila ngaphandle kaJesu Kristu kanti ke siqinise umuntu vele nje osendleleni ohamba lolu hambo lokukholwa ukuthi haya wedwa bakhona nabanye njengoba ubona nje siphani ithemba angedwa ke nginomfundisi la ukhona ubabukhumalo ngijabulile namhlanje sinaye bathake ngimuphe nje ithuba lokuthi abulise. Amen. Siyabingelela kakhulu babushabangu nababukeli emakhaya. Yes. Kade yagcinana. Yeah, sekunesikhathi. Almost a month. Or a month ngaso. Yeah, almost a month. Kodwa ke ngokamoya sisonke ngoba lahlangana khona sihlangana emzimbeni. Yebo. kaJesu sezulwini la sifike sitholane khona. Noma ngokomzimba emhlabeni singahlukana kodwa ngokukamoya sahlanganiswa. Yes. Saba munye ngoba kulethi zikaNkulunkulu wabenza ababili baba munye ngawo lo mzimba. Yebo. So sisonke nje siyabonga kakhulu uNkulunkulu esasigcinile. Sisazosho nje ukuthi akekho umunye usindisayo awuzwakhe kodwa uJesu Kristu phela waseNazaretha. Isamili message saseyiyo. Yes. Yeah. Ngiyazi ke ukuthi wena futhi asiphathele nani esihloko. Amen. Wena nje waziwe sokhuluma ngani siqhubeke ngayo angidedele kuwena. Amen. Uyabona njengoba isikhathi esithe ukulokunjani sekuvele kwakuningi kodwa ke akwazi ukukhulumeka konke ngesikhathi esisodwa. Fanele sikhuluma kodwa ngesikhathi esisodwa ukuze kuzozwakala kahle. Ngoba singakhuluma konke ngesikhathi esisodwa ngeke kuzwakala besithini. Oh yes. Kodwa nje ngifisa ukuthi sikudlulise namhlanje noma kuzocover intwanyana eziningi. Inhloso yensindiso. Oh yes. Bese ngaphansi kwayo ngithi umoya weqiniso nomoya wabaFarisi. Inhloso yensindiso phecelezi umoya weqiniso nomoya wabaFarisi. Oh yeah. Yeah, so ngoba sekhambe kwahamba kwalahleka ipurpose yokuthi what was the mission, what was the purpose, what was the goal. Yes. Ukuthi uJesu Kristu ezemhlabeni. Oh yes. What was the goal ukuthi uNkulunkulu azehlise ebuNkulunkulwini. Yes. Abe umuntu. Yes. Ukuze azokhona ukuthi enze umnikelo kusindiswa abantu. Uyabona ke nje sikhuluma kancane indaba yokuzehlisa. Makuthiwa umuntu uzehlisile kusuke kukhulunywa ngesinye isenzo. Uma ngisothi mina nawe siyaxabana lana. Sixabana xa usho noma ngayini uyithandayo noma ke ngibeke inverse. Siyaxabana ngisho noma ngayini ngithandayo kwena khulume yonke into bese uyathulela nje. Abantu abangaphandle bazothi wazehlisa uShabangu. Oh, okay. Bese kuba nokuthi umuntu angenza example njenge president, president. Yes. But uyakhona ukuthi ayohlala nabantu abahlala emkhukhwini, ahlale nje nabo. Kube ngathi akasiyo president. Okay. Umuntu uyinkosi. Kodwa uyakhona ukuthi ahlale nama plebeians, abantu abangelutho, othi umisa nemoto estradini, ahlale nabaxoxa buza inkinga zabo. Oh yes.
lokho kuletha isithombe sokuthi lowo muntu uzehlisile. Why kuthi uzehlisile? Because ilevel yakhe yempilo isukithi lo muntu akufanele ngabe uhlala nalabantu. Ngoko level yakhe yempilo. There is why isikhathini esiningi masokhuluma ngokuzehlisa siyasibheke umuntu kakhulukazi indaba abafundile nabantu abanemali nabantu abama celebrity. Bese sibheka indlela aba interacta ngayo nabantu abangekho kulo level of celebrity yokuba nemali kanjalo nokufunda. Uma kuzothi ufundile but uyakhona ukuhlala nabantu abagcina ka standard 2 uxoxe nabo sengathi understand kungaveli ukufunda kwakho understand abantu bakujaja njengomuntu ozehlisile. Right, uma uzoba umuntu onemali ube nayo yonke into kodwa ukhona ukuhlala nabantu abangenayo imali. The day abantu bezwa ukuthi unemali bebe sebekhipha ijudgment ukuthi lo muntu uzehlisile. Uyazi unani. So now malithizo likaNkulunkulu uJesu Kristu wazehlisa. It means there was a level aye kuyo. Mhlamba ke sithole singekhuluma kakhulu lapha encwadini yama kaPhilippians 2. Ngoba angeke azehlise ekubeni ayevele phansi. So kuthiwa wazehlisa from somewhere wangena ku level esamwe ethe kuba ngaphansi kwale yena kuyona. So le level esinikwa yona ukuthi wangena kuyo fanele sithole na ukuthi level yani and yipi futhi le level ayezehlise ekuyo. Philippians 2. Yeah, ngizocela nje sifunde nange bathini lokhu nje nange English. Yeah, ngiphethe nje amplified la iyachaza kamnandi. So ngafunda ngesizulu. Yini isizulu? English ke la kimi. Okay, New King James. Okay, ithi ngifunde nje ngesizulu. Okay. Ngizoqala nje laphana ku5. Ihloko sithi ukulandela uKristu ekuthotshisweni kwakhe nasekuphakanyisweni kwakhe. Yasizwa nje isihloko sesinika iminingi ukuthi siyamlandela uKristu ekuthotshisweni kwakhe nasekuphakanyisweni kwakhe. So thina okwethu kulandela uKristu kulezi zinto azenza oqala ukuthi wathotshiswa. Okwesibili wasiyaphakanyiswa. Akukho ukuphakanyiswa kuNkulunkulu kungavelanga kuthobisa. Akukho. Fanele uma uzofuna ukuthi uNkulunkulu akuphakamise uzithobe qala. Abasithoba abantu bami ababizwa ngegama lakhe. Commandment levela kuNkulunkulu. Uthi uNkulunkulu thina masithobe nokusiphakamisa. I-commandment levela kuNkulunkulu. Asiphakamisi thina njengabazalwane. Thina kufanele sithobeke. Kufanele sithobeke thina. There is why thina indaba zokuthi sifundile azisho lutho. There is why thina indaba zokuthi sinemali azisho lutho. Indaba zokuthi mhlambe sidumile singama celebrity azisho lutho because kune message noma kunesiko impilo esifundiswe lona kulombuso. Umbuso kaJesu. Umbuso wasezulwini ukuthi umzalwane ngasonke isikhathi uyathoba. Qiniso. Umzalwane akabi nama class. Kabe nama class ukuthi umzalwane sekuzothiwa athi mina ngiphili nalabantu. Mina naye category yami. Akusho ukuthi lokho you are not conscious about yourself. Awuzazi level yakho. There is why uma labantu abakuleyo level sebephila impilo ob level babo awungeni. Ngenze example. Wayetholakala uJesu ehleli nabathelisi. Kodwa akusho ukuthi wayethelisi. Wayeshumayela ivangeli axoxe nabo. Wayengatholakala uJesu ehlezi nefebe. Ezoshumayeza ezotshela ngendaba yombuso kaNkulunkulu kodwa kusho ukuthi lokho wayesefebe. Wayengatholakala uJesu ehlezi nabadakwayo exoxa nabo ngoba ipurpose wakubalapha. Wayetholakala uJesu ehlezi nempumputhe ebona ipurpose yakhe ukuthi babona bangaboni kodwa kusho ukuthi ngoba naku bazi impumputhe bese mina ngihlangana nempumputhe. Yebona indaba. So but lokho ukuthi atholakale nempumputhe akumenzi impumputhe futhi akusho ukuthi manje sekufanele akhipha amehlo abe impumputhe ukuze afane nabo. Right? So thina kuthiwa masithobe. Ngifuna nje ukuthi siqale ku5. Ithi mawubekini lowo mqondo owawukhona nakuKristu Jesu. La ekholweni kunomqondo thize ekumele umzalwane abe nawo. Nyakuso. Ngoba indaba yokukholwa nendaba yensindiso iza ngqo engqondweni. Uyabona insindiso ayiyeqa ingqondo. Futhi ayihlali kwenye indawo insindiso ngaphandle kwenqondo.
ngoba into ekufanele iguqulwe kumuntu into ingqondo ithi nikelani lithi izwi laNkulunkulu masifunde encwadini yaMaroma ithi nikelani imizimba yenu njengemnikelo ephilileyo nengcwele nithanda uNkulunkulu ithi makukhonza kwengani ngokuqonda so uma sesingena ekukholweni insindisi letha lento ekuthiwa understanding ngokuqonda ngoba umuntu engakasindiswa wenza into angazazi ngizokhuluma kube kuningi ihlanganisa hayi but ake ngizwakale sinikwa inqondo entsha uma siqala sisindiswa inhloso yensindiso izosinika umqondo omusha esasinganawo uJesu engakafiki uma uJesu Kristu ehle vele ezulwini wehla nomqondo omusha ezowunika umuntu ukuze kuphume inqondo endala ingakho uma ufunda incwadi yaMaroma ke lapha chapter 12 verse 2 bese ethi athi makuguqulwe kungahambi ngandlela lelizwe uthi makuguqulwe isimo senu ngokuba yenziwe ibentsha inqondo ngiyakuzwa so akwazi ukuthi ungathi usindisiwe kodwa usenza izinto zomqondo omdala umoya wokufarisa lowo okay akusumoya weqiniso kunevangeli elingenileke ivangeli lithi as long as uthe uJesu Kristu uyinkosi nomsindisi noma ngabe uyona ezulwini amanga lawo lingenile so ngizothi namhlanje ngizothi uma insindisi ifikile kumuntu bonakala ngoshintsho and lolo shintsho liqala enqondweni ukuthi ngalendlela obubuka ngayo izinto awusayibuki manje ngalondle ngoba indlela ocabanga ngayo isishintshiwe manje yabona lo ndaba lo futhi sekube ne-upgrade noma sekube ne-renewal nokuguqulwa kwe-engine yakho mangabe ubuya imoto ngoba thina inqondo yethu fana ne-engine kuthina ubuya imoto ne-engine engasasebenzi kahle mayifika emqanseni ngathi mhlawumbe ngahamba ngo-20 makufika uJesu phela kufanele kubonakala ufikile uJesu ngoba ayisahambi ngo-20 emqanseni isihamba njengemoto enormal ngani sikwenziwe lento ebizwa kuthiwa i-engine overhaul the maintenance and the repair of the engine usuwenziwe wamusha nabantu abebekubona njalo uma ufika emqanseni ufana nesikorokoro dododododo sebeyamangala uma ufika emqanseni udrava njengo X5 why cause inqondo seyishintshiwe awusaxakwa izono zobufebe lento ebixaka ukuthi wena mubona into yomuntu uthi lahlile ubusela usuyebuka into yomuntu uhawukela uthe ngathi ungamtshela uthe yazi funa gayihleli kahle nansi hayi ubona into elahlile why inqondo iguquliwe ngoba ivangeli umaliza lize enqondweni lifike lidile nenqondo yomuntu le ndlela obucabanga ngayo wrong kakhulu ukuthi wena mubone ilokhu njani intombazana ubona into yokulalo yayibona indaba uma ubona imali ubona into yokuntshontsho wrong uNkulunkulu akayifuni kuthilo nani nenqondo ma izwi leNkulunkulu lithi lithi mawubekini lowo mqondo owawukhona na kuKristu Jesu then we need to investigate wayinamuphi uJesu umqondo ngabe uJesu Kristu wayenomqondo wokuntshontsha sekumele sike investigate sikubhekeke lokuthi wayenomqondo wokuntshontsha yini answer siyayazi cha ngabe uJesu Kristu wayenomqondo wobufebe cha ngabe uJesu Kristu wayenomqondo wamanga ngabe uJesu Kristu wayenomqondo wokuzonda abantu azikho zonke lezo zinto manje mawuzothizwa kaNkulunkulu mawubekini lowo mqondo okhona kuJesu Kristu then thina kutholakala kanjani lezi zinto engizibalayo kodwa sithi sinomqondo kaKristu kuyakhomba ukuthi njengobusho sisasena lo umoya wobufarisi lokuthi sifuna ukukhonza uNkulunkulu ngendlela zethu asifuni ukukhonza uNkulunkulu ngendlela ayishoyo nendlela asinika yona okusho ukuthi asifuni ukukhipha lo mqondo omdala umofarisi ubambile futhi hayi nawo ulungile uMose wathi wena ubani ngoba uNkulunkulu wakhuluma kuMose manje wena ubani ngoba thina sazi uMose mqondo omdala asifuni ukukhipha ene sifuna ukukholwa nawo uthini ke mangabe ekhuluma kulokhu njani uJohn umbhabhadisi owuyena ezolungisa indlela ubona abafarisi nabasadusi beza kuyena mhlamba ke siye kuyona ngoba ngifuna ukuthi sikhulume ngezinto singafuni okay la kimi ithi ihloko sithi John preaches to the people Then he said to the multitude that came out to
to be baptized by him. Brood of vipers, who want you to flee from the wrath to come. Verse 8. Therefore, bear fruits worthy of repentance, and do not begin to say to yourself, we have Abraham as our father. For I say to you that God is able to raise up children to Abraham from these stones. Okay, ngifunda ngesiZulu. Okay. Ithi ngakho ke wathi ezixukwini ezaziphumele ukubhabhadiswa nguye. Usho ezixukwini uJohn uthi inzalo ezinyoko ubani onibonisa ukubalekela intukuthelo ezayo na. U8 bese ethi ngakho vezani izithelo ezifanele ukuphenduka. Yes. Now as underline lamazwi. Amazwi athi vezani izithelo ezifanele ukuphenduka. Right? Hayi ukuthi nizosho ngomlomo. Wathi siqhubeke na izosholo. Uthi ngakho uthi ku8 ngakho vezani izithelo ezifanele ukuphenduka. Yes. Ningaqali ukuthi phakathi kini sinobaba uAbraham ngokuba ngithi kini uNkulunkulu unamandla okuvusela uAbraham abantwana kulawa manje. Kunento eyenziwa yilabantu laba babiza ngenzalo yenyoka. Banobuqili. Ngoba inyoka injalo iyiqili. Ibikhuluma ngomlomo ithi bathi thina singcwele. Ubungcwele babo is by association. Akunasithelo okubona sithi thina singcwele. Awuzwake. Right? Yes. Insindisi izoshintsha umuntu uthabe nethelo zikamoya nethelo zokuluka. Laba bafuna ukuguquka. Uthi ke uJohn uMbhaphathisi uthi nine ninjalo ningafuna ukuguquka kodwa nibe nifuna ukucategorizewa njengabantu abangcwele. By association nizalwa zinyoka. Ninzalo ama vipers ninzalo yenyoka. Sebekhona ke abazalwana abanjalo lapha phakathi kwethu. Abazalwane abafuna ukuthi kuthiwa bathi thina singcwele ngoba sitsamukela uJesu njengenkosi nomsindisi siyeke ukuthi siyafeba. Siyeke ukuthi siyantshontsha. Hayibo. Bafuna ukusindiswa by claims and association. Ukuthi nathi siyasho ukuthi uJesu inkosi nomsindisi sibone isisolana. Lithi izwi kaNkulunkulu kufanele ziveze izithelo ezifanele ukuphenduka. Hayi sisho. Wayizwe ngimeqhubeka lapha na ku8 ithi ningaqali phakathi kwenu ukuthi sinobaba Abraham because yinto ababemangayo le. Bethi thina singabantwana baAbraham therefore sikaze sibeziqila. Babetshela uJesu lapha na ku John 8. Bethi usho kanjani sasiqila thina ngoba thina asikaze sibeziqila sinobaba Abraham. So these people according to them they were righteous by association. Sekunabazalwana abanalo moya uFarisi. Insindisi ezelanga lo ukuthi sizothi sisindisiwe ngoba sibiza uJesu. Cha. Insindisi ilethela ukuzoba neimpact empilweni zethu ukuthi kushintshwe inqondo yethu. Lapho ke masishintshiwe inqondo yethu kuzovela izithelo ezifanele ukuphenduka. Hayi ukuthi so claim angeke usho kuzobonakala ngezithelo. Kuzobonakala ngezithelo. Yilento ke esho uJesu. Ethi isihlahla nesihlahla sokwaziwa ngezithelo zaso. Yebo. Hayi ngokuthi isihlahla sithi mina ngumpentshisi. Noma singasho size sikhale noma size siphuka amagatsha. As long as singakali produce ipentshisi akusise samapentshisi. Or as long as siproduce ama-apula akusise samapentshisi. Yebo. Ngoba kufanele sibheke isithelo. Asikwazi ukuthi singathi isihlahla sisihlahla samapentshisi sikhipha ameva. Kamngapha ameva. Hayi akwenzeki. Uyayibona indaba. So nansi inkinga esikhona. Iyini inhloso yensindiso? Inhloso yensindiso ukuzoshintsha umuntu. Bana kumuntu ashintshe. Bekunendlela obowenza ngayo izinto. Ibingamthokozisa uNkulunkulu. Bengibhema mina ngenze example. Bengiphuza ngidakwa mina ngenze example. Bengifeba mina ngikhuluma ngomuntu eyena la. Right. Lezi zinto obuzenza wena. Umifika insindiso. Mele ishintshe. Hayi njalo. Bese kuzokwenzeka izinto kwela nokomqondo omusha okungumqondo kaKristu. Qiniso lelo. Okungumqondo kaKristu. Asithi umfunda kancane lencwadi. U9 uthi
namanje izembe selibekiwe empandeni yemithi ngakho yonke imithi engatheli isithelo isihle yakunqunywa iphonse emlilweni yonke imithi engatheli kukhulunywa ngabantu la uNkulunkulu is not concerned about ihlahla ekhuluma ngomuntu wonke umuthi noma ungalibiza igama lika Jesu uzukhale uginqika urole ngekhanda phansi umithelo zakho zisezimbufeba unamanga untshontsha uliqili angifunde namanje izembe selibekiwe empandeni yemithi ngakho yonke imithi engatheli isithelo esihle yakunqunywa iphonse emlilweni umunjalo Nceko yebo ngizwa kahle phonse emlilweni hakusho mina kushizwa asizithiwe nqunywa ubani ngoba abantu bafuna ukwenza uJesu angazi bafuna ukumenzana uJesu bafuna ukumenza angathi bafuna ukumenza unodoli athi uJesu unodoli yambona unompopho imfaka evuma kwasana Jesus Christ was never disparate when he came. Actually, he saw our desperation out of sympathy and love. He saw our suffering out of fatherly love. Wathi ngizokwehla ngiyoba siza njengoba bebona indodana yakhe ihlupheka. Hayi ukuthi yena wayehluphekile. Cha, wayengaswe. Hayi ukuthi wayebhorekile. Insindiso ayizanga ngoba uNkulunkulu wayebhorekile ezulwini. Bazalwane bafuna uku-interpreta kanjani. There is why sesinabazalwane abaphompasa abazalwane abangenako ukuzehlisa athi umzalwane angafunda cabanga ukuthi manje sekufanele ukuthi insindiso ihambe ngendlela ojena ufunde kangakanani kanti lutho ihambe ngokuthi insindiso yena senemali kangakanani insindiso sefanele manje ihambe ngokuthi yena seyi-CEO emsebenzini uphethe abantu kamasipala uyimeya u-MM municipal manager sekufanele sishintshe izwi-ke manje sishumayele ngokuthi yena naku sesino MM akunansindiso yo MM vis-a-vis insindiso yabantu abangasebenzi insindiso yinye nezwi likaNkulunkulu linye Jesu Kristu wenzela into yinye ukuthi aguqule ibehavior necharacter yomuntu ibe suitable to i-character kaNkulunkulu intando kaNkulunkulu the divine will of God okuyini ama-commandment and the laws of God ayizelanga insindiso lezi zinto esesitshelwa zona namhlanje cha sithandazela ukuthi kufanele sithola ama promotions asikho lapho so ithini ke lencwadi sivezela indaba yokufika ngathini ye aim yokuphenduka komuntu mayiphendwa kufanele kubonakala ithela that's number 1 number 2 ithi ke uma ihlahla sithela ithele ezimbi leso sihlahla sonqunye sifonse emlilweni futhi ngamanye amazisoshiswa ngamanye amasolahlwa uma ke into isihlahla siphonse emlilweni siyasiyasha sinqonqe siphenduka umlotha so should ihlahla sibhekeke ukuthi asithele that's why ngeke uNkulunkulu adile nehlahla vele naye abhekile ukuthi lethi ngasivele sithele akanandaba nalezi eyivele ingeyithele kodwa ubheka ihlahla lesi abonayo ukuthi kumele sithele kodwa sitheli yilese sonqunywa nezingatheli ziyanqunywa John 15 John amagatsha angatheli babe wanquma phonse emlilweni ngoba kumele ithele kodwa ayitheli uma ihlahla sikhula singatheli siyaqalekiswa uJesu Kristu uhlangana nesihlahla somkhiwane right isikhathi sokuthi sithela sitheli uJesu Kristu waniqala kusiwa kusekuphinde kumile babe buya sasibonile inkinga enkulu sinabazalwane abangenazo ethele inithele imisebenzi emihle enkosini sesinabazalwane abasindiswe ngomlomo bangafuni umsebenzi okukhuluma ngomsebenzi ekwensindiso abakufuni lokho akukho ukukholwa okungenayo imisebenzi ngiphinde le kusoze Abraham ubizwa ngoyise okukholwa manje sibheka lapha kumaHebheru lithi ke akuzange kuthiwa nje uyise okukholwa kunezinto azenze ezafakazela ukukholwa azakhuluma umpostoli uJames athi uma ukukholwa kunayo umsebenzi sekufileke right so akukho ukukholwa okwakwaba khona kubo bonke abantu esibabiza ngamaqhawe enkolo kwangabe nawo imisebenzi masokhuluma nje ngoDavid yedwa sizothi uDavid waba iqhawe lenkolo sibhekeni imisebenzi ayenza sibheka ukuthi wayelusa inkomo zikayise cha hayi kanjalo sibheka ukuthi wayenamakhosikazi amaningi cha sibheka ukuthi wayenemali cha sibhekani kwathi ngelinye ilanga ethunyiwe uDavid kuthiwa akahambisela abafowabo ukudla
wafica kunendoda lapha ayithuka ibutho likaNkulunkulu uyayizwa indaba wayesethi ubani lo mfarisi o-uncircumcised ukuthi angathuki ibutho likaNkulunkulu ngokukholwa uDavide wathi le ndoda ngizomelana nayo mina uthini ke manje ngizomelana nayo akathi ngiza nenkemba akathi ngiza nobuqhawe bami nobuchule uthi ngegama lika Jehova ngiza ngalo uthi mefakaza lapha enkosini kuSawuli uthi hayi weSawuli nayo khiphe yakhe lokhunjani iCV uma ngabe uSawuli ethi wena umfanyana nje le ndoda iqhaweleni from ebusheni bayo uza nani uthi hayi mina ngakhona ukuthi ngisehlala ngivikele izimvu zikababa ngophi eBereni nakungwenyama ukhuluma yini ukukholwa usethi lo uNkulunkulu wangipha amandla lapha uzongipha futhi amandla ukukholwa lokho umsebenzi azangabaleke wama ngokukholwa kuNkulunkulu siyayazi indaba kaDavid so ngikhuluma la ngikhuluma indaba yokukholwa nomsebenzi uMoses lithi izwi kaNkulunkulu ngokukholwa wala ukuthi abizwe ngendodana yendodakazi kaFaro wancamela ukuthi ayohlupheka nabantwana baNkulunkulu kunokuba jabule kuphi encebeni esikhashana okona kwesikhashana akukho ukukholwa kuyoba khona imisebenzi ingabibiki yini imisebenzi zithelo lento yenzayo ifakaza ukuthi uyakholwa noma ukholwa umiyimbi ifakaza ukuthi awukholwa ngoba bonke abayokholwa kuJesu imisebenzi yabo yoba mihle ngoba umqondo kaKristu yoba kubo futhi le ndlela iphethini uJesu Kristu enza ngayo izinto yoba kubo yabona indaba iphethini yokwenza izinto le yasho uJesu yoba kubo there's one thema ngibuza ngathi ikuphi uJesu Kristu akwenza kulezi zinto lezi asikutholi wayehlala nabo baze bamsola ukuthi uhlala nabo amasela kodwa yena wayengelona isela asimtholi nje enizokubheka eceleni futhi akabafostanga ukuthi mabaye kukusela wabashumayela right so nathi sibizelwe lokho ukuthi sizoba neinfluence kubantu ngecharacter yethu esesiphiwe sithola kuphi ivele ezulwini asibuyele khona lapha emuva ngoba ngisafuna siveze indaba yokuthobeka ithi ke mawubekini lowo mqondo owawukhona nakuKristu uJesu madoda imnandi lencwadi esithi owathe nesimo sikaNkulunkulu akazi asho ukuthi kuyinto okuphangwa kulingana noNkulunkulu now isiyasitshela ukuthi isiphi isimo abenaso amanye ama version athi even though he was God right akukusho ukuthi wayenguNkulunkulu lena ithi wathe nesimo sobuNkulunkulu right kodwa akazi asho ukuthi kuyinto okuphanga kulingana noNkulunkulu bese imeqhubeka ithi kepha wazidela ethabatha isimo senceku enziwe ngomfanekiso wabantu ufuna si-underline leyo wenziwa ngomfanekiso wabantu kodwa isimo sakhe uNkulunkulu kodwa yena wazehlisa wathatha isimo sani sabantu so khona la ephuma khona la efakwa khona and la efakwa khona kuthiwa isimo sokuzehlisa leso so uma uJesu Kristu ezoba umuntu uzehlisile ngoba yena akasuka umuntu yena uNkulunkulu uphumile eNkulunkulwini wazehlisa wangena ebantwini wangagcina ngokuzehlisa ngena abakhona abantu ababantu kodwa baba amakhosi kubantu right babe bakhulu babe nemali siyababona sina ba drive imoto enkulu bahlala endlini ezinhle ba Prince of Dubai abantu abanemali abakutshela ukuthi ba honor Manchester United ba honor in azange abe njalo uJesu azange ahlale ePalace weza wazoba inceku wahamba uJesu wayophila nabadwebi benhlanzi wayeka amakhosi ekhona uthi ayo rub ama shoulder namakhosi Herod wathi nakuba yinkosi hayi ngokuvotela nokubekwa ngokuthi uNkulunkulu wathi mina ngike kulokhunjani ukuyoma ngifike emhlabeni iassociate namakhosi kuze ngibonakala sekufike odale konke wahamba wayakubantu ababengalutho imfundane engafundile wafika kumfundane engafundile uNkulunkulu ozehlisile umuntu wayibiza wathi ngizosebenzisa nina umzalwane kufanele athathe leyo phethini
hayi ukuthi enkonzweni mase kufanele kube nama class makufika umuntu odrive imoto enkulu kunyakaze wonke umuntu sekufika umuntu yena kuze kusho nabafundisi bathi mama sekufike wena Khumalo hayi khathi kufika abantu ngani uKhumalo ummeli ngani uKhumalo udrive imoto enkulu makufika abanye abantu abangenazo lezi imoto hayi kuyathuleka nje akakwenzanga lokhu Jesu Jesu akayanga ePalace Jesu Kristu akayanga kubantu abanemali akayanga kubantu abafundile sikhumbula ngelinye ilanga uLukhunjana uJohn noPeter balapha indoda ehleze eminyanga abathi umuhle icela imali yes kuzenzo 3 lento dela ukucela ngicela imali bathi bebheke emehlweni bathi silver negolide asinalo kodwa esinabo sokunika kona igama la Jesu sokumhamba baba investigate wababuzwa ukuthi ngisukumise ngaliphi igama lendoda bathi njengoba nibona lento ihamba ngegama lika Jesu Kristu iyalokhunjana lithi izwi kaNkulunkulu bebona isibindi bazi ukuthi bayimfundana abafundile they were untrained and uneducated people kodwa bebona isibindi base beyaqonda bekade benoJesu now asithole something ngeke umuntu enoJesu ugain isibindi umuntu enaye ingakho lithi izwi kaNkulunkulu hlala eJerusalem nize ngcwaliswe ngamandla lamandla kunika isibindi uPeter wayeligwalo wadayisa uJesu wazwakhala ngokugwala bakhe uma semuthola umoya ongcwele uyena osukumayo lethu ufakazi ukuthi madoda lamadoda awadakiwe ngani sekukhona isibindi sokuthi unoJesu kuye mkhulu ongakunina kunalo sezweni lesibilo lalamandla akunika amandla ukuthi ukhona ukuzehlisa noma kunika ipossibility necapability ukuthi ukhona ukuzehlisa ukhona ukuphila nabo bonke abantu noma ngabaphansi kangana noma ngabe ba debased abana lutho kangana nabafundile kangana futhi lamandla yakhona ukwenza ukuthi mawuthi awufundile akuphakamisa kuveze njengomuntu ofundile ngoba amandla sezulu amandla ngaphezulu kwemfundo amandla ngaphezulu kwemali umqondo wasezulwini umqondo kaJesu uma usungenile kumuntu character yomuntu iyashintsha anga operate ngendlela abantu aboperate ngayo asinayo umzalwane othi mina ngihlala nabantu abangafundile ngihlala nabantu abangenalo ngoba ngifundile akusuka umzalwane loyo ingqondo endala asinayo umzalwane obuka abantu ngokuthi banani umqondo wasezweni loyo umqondo wabafarisi umqondo ukuthi mawuqhamuka kufanele uthotshelwe uguqelwe asinayo thina umzalwane ngoba nangu umfundisi ngiphathele iBhayibheli asinayo ibalekile nalo umqondo wokufarisa asinayo thina umzalwane uthi makuyimi ngizoqoqa ngokuhluka ngizoqoqa umjivo omkhulu asinayo ngibonakala ukuthi mina ngihlukile kiyo uma bezofuna uJesu kwafanele ukuthi kube omunye wabafundi omidentifyayo uJesu ngoba bengeke bakhona ukumbona babona ngoba babefana ebenganazi iziphambano ezihlukile bengena umjivo ohlukile igament ehlukile bengena umjivo nesiphambano obonakala ukuthi uzothwala iziphambano zethu wayegqoka njengabo ekhuluma njengabo there is why uLukhunjana umpostoli uPeter emphika uJesu umphika intombazane ilalelanga nje uthi ukhuluma njengaye nalokukhuluma kokufana now izwi laNkulunkulu lithi uma bebona isibindi kodwa beqonda ukuthi abafundile imfundana base beqonda into yimbe benoJesu why bethi baqonda ukuthi bebenoJesu babona isibindi because Jesus was a man of brave yebo was a man motivatwa ngathi wayehamba ngesibindi ngoba wayenamandla sezulwini that is why uJesu engabalikanga kusebusuku eGetsemane phela kwakusebusuku futhi ayengekho light la kodwa ngoba ihour laselifikile wama wathi sithe sami sesifikile ngaba abakhapheli bami sebefikile wama ngesibindi bembuza ukuthi akashintshe ukuthi uKristu noma indodana kaNkulunkulu wathi nguye noma ngabe niyangibulala ngiyiyo noma ngabe niyanginquma ngiyiyo noma ngabe niyangibethela ngiyiyo noma ngabe niyangigwaza nenzani ngiyiyo indodana kaNkulunkulu wakumela lokho ngesibindi so they identify abafundi neassociation yabo noJesu ngesibindi hayi ngokuthi bayasho into abayenza ukuma ngesibindi le nto niyibona imile igama lika Jesu instead kusha abantu ukuthi sibona ngokuthi sibona ngesibindi hayi umuntu azisho yena abantu ababona ukuthi hey loyana sibona ngesibindi anaso ukuthi uhamba noJesu so yini ke kufanele yenzeke kufanele kube yiyo leyo nto ukuthi abantu ababona isenzo ake siye kuba abazalwana abaclaimayo sibe abazalwana abanesenzo nomlazo ngoba insindisi inhloso yayo ukushintsha isenzo somuntu
inamandla isuke ingekho insindiso uma isenzo somuntu singashintshile. hayi isuke ingakafiki uqinisile usindiswe ephi kanti angikwazi ukuthi ngingathi mina imoto yami ifile ayisebenzi bese ngiyayithatha ngiyise workshop ngiyoyilungisa bese ngithi ayisilungile ibuye ime lapha mangithi inkinga ngithi uyifile cha undelo uzongibuza uthi angingithe ilungisiwe yebo lo bengitshela ukuthi ngithe ilungisiwe uzongibuza kanti uthi ilungisweni uma uthi isafile angithe ilungisiwe manje why uthi isafile ngizochaza ngithini hey futhi ngikhuluma i confused statement kodwa mangithi ilungisiwe bifile kufanele kubonakale phela ihamba kusho abantu bathi hawu le moto siyaphila kade yama yes hey why sizoba nabazalwana abaclaim ukuthi uJesu ngumsindisi kubo kodwa basatholakala ba comfortable ezonweni basindiswe phi kanti yini inhloso yensindiso kubona ngoba kuzokhipha umuntu esonweni uJesu weza ngenxa yento eyenziwa Adam ensimini ngase Eden that's why uJesu Kristu ebizwa nguAdam wesibili yes ngoba uma uAdam ewewe lesonweni kwaqala ke ukubusa kokufa waqala ukuthi umuntu asuke entandweni kaNkulunkulu Jesus Christ came to restore that position yes yokuthi umuntu makabuyele kuleya position yokureflecta inkazimulo kaNkulunkulu ukuthi enze intando kaNkulunkulu ukuthi umuntu aphile ngesu nangecebo likaNkulunkulu he came to make us alive ake sifunde incwadi singalokhunjana ngifuna ukukhuluma kakhulu ningafundi incwadi ake selapha incwadi neMaroma Maroma 7 sifundo verse 14 nothi ngifunde ngesiZulu ngoba sengibalekela nesikhathi yini into ethi uma ifika insindiso fanele yenzeke kubhaliwe kuningi akwazi ukuhlangana noJesu uqhubeka ube yinto obukade uyiyo before uhlangana naye akwenzeki wafika abanochoko kuye bahamba bengenalo awuzwa ke wafika impumputhe kuye zahamba bona wahlangana nababengahambi basukuma ababegula baphila ababengezwa bezwa wena ko bufeba wayiqhubeka ufeba kodwa uthi uhlangane noJesu kanti ungumsindiswani konke wrong ukheni kwephi wenzeni kuwe konke wrong noma ufike ukunika uclaim yebo ungangena boshaba ngibone into wrong la manje sengifuna ukuyibheka le nto wrong ukuthi itholakala kuphi mhlambe inkinga ikumfundisi olethe uJesu angaphelele noma kwayena umfundisi ushumayela nje amandla wekho but konke wrong ngoba uma ngabe konke ku right kumele umzalwane nje mayamkela uJesu aphenduke is either loyo unika uJesu wrong or yena unenkinga nje vele yena noma ukufarisa noma uthi mina yebo ngizoyithatha lento ngiyayibona it's appealing to my eyes or sight right but mina ngizoqhubeka nendlela yami moya ubuqili okay so kuyenzeka abantu bamthola uJesu impela okuyena yena inkinga le ebhekana khona ebandla laseKorinto umpostoli Paul akukuhle ukubonga kwini ninenhlama ninemvubelo endala uthi ningamashinga niyadelela ukudelela ukwenza into wrong noma so wazi right ukuthi yini kushinga ke lo uzusho ukuthi mina ngeke ngiyenze leyo nto noma ungathini noma ungangisha awungishaya uzuyeke baze bathi lengane leshinga athi ungangishaya uzuyeke athi mina ngizophuza ngenkani ishinga isidelela isichwenzi alikhizwi ongalikhiphela ishinga futhi ayikho into noma indlela ongayidisciplina ngalo ishinga uze lishintshe lize life liyishinga yabona indaba so uma uzothi umzalwane uthi wamukela uJesu kodwa uthi ufebe ngekubiyeka noma ukuntshontsha ngekuyeka noma manga ngekuwayeka ulishinga nje yayibona indaba so ayikho into ongasizwa ngayo you made a decision yourself futhi wena indlela yokuphila oyikhethile ile yokushinga nokudelela ongamlaleli uNkulunkulu so now ezweni lapha encwadini yaMaroma 7 kuverse 14 ngaphezulu kunesihloko lapha sithi ubugqila bomuntu phansi komthetho umuntu wayesigqila phansi komthetho kune dilemma epaintwa la ilencwadi ke7 before ezofika 8 uthi mayisefika lapha ku1 khona la kuMaroma chapter 8 ubesethi ngakho ke therefore akusekho ukulahlwa kwaba kuKristu Jesu abangasahambi
ngenyama kodwa bahamba ngani ngomoya. asizwe ukuthi yini into eyinkinga ngokuhamba ngenyama yene yini into esiyenzelwa ukuhamba ngomoya ukuthi sihambe ngomoya kufike kanjani. Oh yes. Okay. Besithi ngokuba siyazi ukuthi umthetho ungowomoya. Umthetho hayi umoya, ungowawo umoya, umthetho uvela kuNkulunkulu umoya. So umthetho ungowomoya awulethelwe kithi, ulethelwe ini, ulethelwe umoya. Uzosiza umoya wethu. Because inkinga insimini naseyidini owafa umoya. There is why singamboni uNkulunkulu ephethe amabhokisi amabili. Eyongcwaba Adam, kodwa Adam wafa nomkakhe. Ufa kuphi? Kumoya. Because umuntu akamuzwa uNkulunkulu ngenyama, umuzwa ngomoya ukuphila lokho. Ukuphila ukukhona ukuza uNkulunkulu. Sizoyifunda sesifunda incwadi abase Efesi uma yithi uniphilisile nani nanifile ibe sisitshelo sasife kuphi ayithi sasife sambelwa emgodini ayithi sasife ngani ithi sasife ngenxa yephambeko nangezono so isono siyambulala umuntu isiphambeko siyambulala umuphi lo muntu okhulunywa ngayo umoya. So now ithi ngokuba siyazi ukuthi umthetho ungowomoya kepha mina ngingowenyama yabona sihlukanisa into embili ke manje ithi kunenkinga la nakuba umthetho womoya mina inkinga yami ngowenyama so ayikwazi inyama ukwenza into kamoya ayikwazi noma isithanda so uphenta lenkinga manje umpostoli Paul uthe la kunenkinga la umthetho yebona ngiyobona muhlo wamoya kodwa nansi inkinga udibana nento yenyama na ukhona izinto embili ukuthi amanzi no paraffin noma ukubona ukuthi kuhlangene kodwa uyabona ukuthi lento akusinto yodwa khona untanta phezulu ayikhona ukungisebenzela ngoba mina ngowenyama mase siqhubeka ukuthi ngowenyama kanjani uthi othengisiwe phansi kwesono lapha ku14 sese ku14 uthi umpostoli Paul ngowenyama ngithengisiwe phansi kwani kwesono zimbili izinto ezenzakalayo umuntu uma esenyameni ungaphansi kwesono usathengisiwe phansi kwesono so into uJesu azoyenza kumuntu uma umuntu esesindisiwe inhloso yensindiso keep umuntu enyameni hayi uthafe usazofa kodwa uyamkhipha umuntu enyameni bese uJesu Kristu insindisi imfaka kumoya right uma umuntu ekhishwa phansi kwenyama noma enyameni khishwa enyameni umuntu efakwa kumoya into eyenzakalayo nansi othengisiwe phansi kwesono uyaphuma phansi kwesono hloko sithi lana ubugqila bomuntu phansi kwani komthetho uyaphuma phansi kwesono abe ngaphansi kokulunga abe ngaphezulu kwesono seyakhona ukuthi manje asibusi isono kanjani akusesisi isono esimbusayo ukuthi meke wabona into mangabe kade yiselo wabona into yomuntu efuna ukuntshontsha so uthi noma lowo mqondo ufika ukuthi lento kufanele ngangentshontsha kodwa akusabusi isono ngoba akasekho phansi kwakhe sekubusa ukulunga athi angayenzi lento base nginqondo entsha inqondo kaKristu sekunamandla nikwa wona ukuthi ayibuse lento ayimbusa bese yahamba kulo muntu ethi yazi ifoni yakhe ayihleli kahle noma ngabe lo muntu ifoni yakhe beyishile akathi lahlile ngiphiwe abaphansi akathi ngiphiwe abakithi uyayithatha ithozise ngani sephumile phansi kwesono sengaphansi kokulunga sephumile enyameni sekumoya senza intando kaNkuluNkulu eyine ukulunga asizwe ukuthi lencwadi ithini ithi ngokuba engikwenzayo angiqondi ngifuna ke simela uma umuntu esenyameni wenza izinto angaqondi ngana kanangqondo phela ngeke uqonde unengqondo ngeke uqonde ungenangqondo nawo izwi lithi mawubekini lowo mqondo mase mhlawumbe inceke athi ngakhuluma kakhulu asibambe ngomuno la siye lapha ku 1 John chapter 5 u20 verse 20 ifunda kanje ikepha sazi ukuthi indodana kaNkuluNkulu sifikile yasinika inqondo kuze simazi weqinisa sime lapho ke uKristu esefikile wasinika inqondo inqondo siyanikwa thina abakholwayo inqondo kuba sazi uNkulunkulu uma usunayo le nqondo uzokwenza izinto ezikhombisa ukuthi uyazana noNkulunkulu so uJesu Kristu wayezele ukuthi azosinika inqondo asiye nakule base Korinte sizobuya kule ncwadi sekulaba seKorinte ku2 le nje besifunda 1 Corinthians chapter 2 ithi mhlawumbe ngiqala ku13 uthi esikhuluma ngakho futhi kungengamazwi afundiswa ngokuhlakanipha kwabantu kodwa afundiswa ngomoya mzalwane ufundiswa umoya right sifundiswa umoya thina sinomoya ongcwele osifundisayo ngikunishiyano kodwa ngiyonishiya nomduduzo umoya weqiniso that's why ngithe inhloso yani
yensindiso, umoya weqiniso nomoya wobufarisi. Yes. Siholwa umoya. Uma bekade wenza izinto bekunomoya othize kwena. Umoya wokufa, umoya wobumnyama, umoya wamanga, umoya wesono, okungumthetho enyameni, umthetho wesono nokufa. Yes. Kodwa uma sekufika uJesu kuba nomoya ofikayo kwena. Umoya wani? Umoya weqiniso, abawubiza ngokuthi umthetho onomthetho kamoya wokuphila. Yes. Umoya engcolo ufika nomthetho kamoya wokuphila bese ukukhulula umuntu emthethweni wesono nokufa. Into eyenzeka kumuntu uma esenoJesu. Oh yes. Ya lethi sifundiswa uyeke umoya engcwele. Usho njalo noJesu Kristu uzonifundisa konke, anuholele kulo lonke iqiniso. Uma umzalwane engenawo umoya engcwele akasiye umzalwane. Yes. There is why ezomemeza uJesu enza izinto zika Satan because inkinga kanayo umoya engcwele. Ilento elahlekela abantu abaningi. Awukhona ukubona nento engamanga ipresent wakho because awunawo umoya engcwele. Awunawo umoya okuqondisa ukuthi lento ekhulunywa la ayikho. Uvuma zonke ukhamisa ngithele. Umfaka mebe potozo uyapotoa mabe kuyeka uyafutheka. Awuna moya engcwele. Awukwazi ukuhlukanisa. Uzohlukanisa ngani? Ngoba phela umuntu osisiza noma umoya osisiza yilo moya esinikwa yena uJesu ephila kumuntu okuyena okhuluma. There is why ngeke ube nenkinga yokuthi mhlawumbe ukutshela umuntu umzalwane nomoya engcwele indaba yokugqoka unayo inkinga yalokho. Ngeke sibe nankinga ngoba umoya engcwele yamtshetho wami akagqoki kanje. Manje sinenkinga yabazalwana abama wheelbarrow. Abangenamoya engcwele abafuna ngaso sonke isikhathi lobetshelwa. Ngani abasiba abazalwane. Ake siqhubeke kodwa. Ithi sichaza komoya ngomoya, asichaza komoya ngenyama. Yes. Futhi asichaza izinto zenyama ngomoya. Sichaza komoya ngomoya. Yes. Ngani sinomoya kaNkuluNkulu. Uma umoya kaNkuluNkulu engekho kini anisiyo wakhe. Yes. Anisekho enyameni nina. Isho njalo incwadi yaMaroma 8. Anisekho enyameni nina. Kodwa nikumoya. Uma umoya kaNkuluNkulu ekini uba kumoya ngokuthi umoya bekuwe. Uma umoya engekho kuwa awukho kumoya. Asiqhubeke. Umuntu wemvelo kakwamukeli okuka moya kaNkuluNkulu. Simeke. There is why kufanele silwe kangaka silungise izifundo. Sidila nabantu bemvelo bangazazi izinto zika moya kaNkuluNkulu. Makukhulunywa izinto zika moya kaNkuluNkulu bayadideka. Abazamukeli. Azozimukela kanjani babemvelo ngoba lento into kamoya. Sikhuluma ngento kamoya. Asizwe ke siqhubeke. Besithi ngokuba kubuwula kuye angeke uqonde ngokuba kubonisiswa ngomoya. Angeke uqonda kanawo umqondo. Akanikezwanga lenqondo uJesu anika nawo ukuthi ayiqonde lento. Lento idinga ukuthi unike umqondo wasezulu umqondo kamoya ukuze uzoyiqonda. Sizokuzwa ukuthi lo mqondo uyini. Ngeke kumukele uwemvelo akakuqonda kanayo inqondo yakho. Ayenze example. Uma umuntu kuzothuza oba udokotela akavela athathwe kuthiwa akahlinza abantu. Wenziwa kanjani? Qala yofunda. Lokho kufundisa ukunika inqondo eswaka umuntu phambi kwakhe indoctrinate ngezifundo ezingama causes. Cause 1 ubani bani usuke kunika umqondo ukwenzela ukuthi uma ngabe usudibana nesimo esizodinga ukuthi usize umuntu wena usunayo inqondo sokuthi inkinga yalo njengoba enze nje sunale nqondo mina engenayo njengoba ngigula. There is also bona lapho esifaka lezi zinto bese besibuza imibuzo emithathu ukuthi lenze njalo likhanda unama sinus mawuchaza bese okay umthole ibhala wayebhala mina yini ngingabhala anginayo inqondo angifakwanga kodwa yena ufakiwe inqondo akwenzayo nguqoni. Lo akaqondo inqondo akafakwanga. Umzalwane nevangeli nensindi sifaka umuntu umqondo. Hayi yezwakala. Wasezulwini umqondo kaKristu. Ukuze azokwenza izinto ngokwenqondo kaNkuluNkulu. Kuphuma umoya wokwenza izinto ngendlela endala. Inhloso yensindiso. Hayi. Iyamshintsha umuntu. Uma umuntu esefundile siya expect ukuthi ne behavior yakhe kufanele ibe civilize. Baze bakutshele bathi wena ufundile akumele ngawu-acta kanje. Don't act barbaric. Basho njalo uma bekhuluma amagama amakhulu. But you have to be civilized.
Khombisa ukuthi ufundile. Uyimpucuzeke ukuthi awusarizini njengabanye abantu. Ukhombisa ukuthi sekukhona umqondo othize ofakiwe kuwena. Yes. Umzalwane kulindele kokunjalo. There is why sinamathema athi mruti watsotsi. La mathema vele kutheni lo mfundisi fanele ngabe umfundisi ohamba ngani ngobuqotho into kodwa utsotsi. Isigebengu sikamfundisi because kune expectation ye standard esithize kodwa akayenzi uphambanisa izinto bese bethi umruti watsotsi. Ngiyakuzwa. So kulindelekeni ke kumzalwane kulindele ukuthi umzali lezi izinto abezenze endala uma sekufika uKristu Jesu empilweni yakhe nensindiso zishintshwe aphile ngokwesiko elisha. Ake siqhubeke ngoba sifuna indaba yengqondo la. Ithi angekuqonde ngokuba kubonisiswa ngomoya, right? Yes. Mase mayiqhubeka ithi kepha ongomoya ubonisisa konke kodwa yena kabonisiswa umuntu. 16 seyeqeda. Ngokuba ngubani wake wazi umqondo wenkosi ukuba angaze ayifundise na kepha thina sinomqondo kaKristu. Thina sinawo sinikiwe. Yebo. Wayezele kona ukuzosinika insindi isinika umuntu umqondo. Yes, umqondo kaKristu. Yes. Uma sowunawo ke lo mqondo kaKristu kunezinto ekufanele etholakale kuwe ezenziwa uKristu. Oh yes. Bese kuba nezinto engamele etholakale kuwe ezingenziwanga uKristu. Oh yeah. Lento akusiya amagama nestatement ukuthi sihambe siphusha abantu. Fanele zize ngalendlela yokuthi unale ngqondo. Oh yes. There is why umzala nakusuma umuntu ogadwayo. Yes. Umzala nakusuma umuntu olinda ukuthi abazali bayambona na. Umzala nakusuma umuntu othi hayi lana ngibonwa umuntu ngedwa. Umzala nomuntu owenza ukulunga noma ngabe kumnyama noma ngabe uyedwa noma ngabe uyabonwa noma ngabe akabonwa because kunomqondo okuye lowo mqondo uza nepresence kaMoya Oyingcwele kuyena. Yes. Uma uMoya Oyingcwele efikile wahlala kumuntu izithelo zizokhuluma ukuthi lo muntu uyakholwa automatically. Lento kumele izenzakalele yona automatically. Awubi ibhara automatic uba automated. Yes. Awubi ibhara mofika wabekwa la so ze sikuthathe. It's automated. Uyakhona to duma uhambela unomqondo omusha la. Ngoba kunento enzakalile kwena ebizwa ngokuthiwa amandla avela phezulu. Yep. Nansi indaba lapha ikhona. Yeah. So insindi siyamshintsha umuntu from esenzeni wesidala. Asifunde futhi nceko. Kunezinto engamele etholakale kumuntu othi uyakholwa. Yabona ngiyajumpa sibuyele khona lapha. Ngiyajumpa this one technique. Ke sibuyele khona lapha encwadini Roma 7. Yeah, ngiyakhumbula ukuthi sigcine nje. Yabona indaba. So now lezi izinto ezenzeka literally. Yes. Umuntu uyaphuma enyameni. Mayiphuma enyameni uphuma phansi wani kweso awuyiclaim land. Then lapha elithi ku15 ithi ngokube ngikwenza ngiqondi. Umuntu okuyasenyameni akanami umqondo oqonda izinto azenzayo. There is why umuntu emtshela ethi yazi utshwala ngisabuthanda. Umbuzo uphuzelana mfowethu ya man lento ngiqedelana nemali. Baze basha bambethile umuntu wayesebenza kahle kabi. Yeah. Ngenxa yotshwala wazwa phelelwa umsebenzi akayiqondi lento ayenza uyenza. Yabona lento kusenyameni ugqilaziwe usigqilasasi sona. Kodwa uma kufika uJesu phela kufanele sikhululeke. Singabe zigqila zesono. Noma esekhona. Sekufanele sibe nenqondo eqonda izinto esizenzayo. Asisenziswa thina. Sesenza izinto ngokuthi si independent sesimweni sikaNkulunkulu. Nge divine will esinikwe uNkulunkulu. We are freed. Right? I-freedom yempela itholakala ngoJesu. Yes. Now uthini ke mayiqhubeka lapho uthi ngokube ngikwenzayo akusiko lokho engikuthandayo. Yabona indaba? Oh yeah. Uma umuntu esenyameni engaphansi kwesono uyenzisa izinto angayithandi. Usukazi kahle umuntu ngikufuna ukubulala azathi azi nenhliziyo enhle kusho umbulala. Ongambheki umuntu uma kwamcasula. Hayi kodwa yazi mina umthetho wangu nenhliziyo enhle. Nomthakathi athi umthetho wami ngoniwa abantu. Uyazi lento ayenza ukuthi yimbi akathanda ukuyenza. Inkinga ukuthi ugqilaziwe ingalo lento engithanda ukuyenza. Angikhona ukuyenza. Lewo ngikuzondayo lo engikwenzayo. Waye ugqilaziwe. Manje umbuzo uthi noma sekufika uJesu usakhuluma same language. Cha. Lo engithanda ukwenza. Lokhu engithandayo ngikwenza. Lo engathanda ukwenza ngiyakwenza. Umzalwane
akumelanga kanti usindiswe yeah kula kungena khona ubufarisi yila kungena khona ubufarisi yeah mina ngeke ngiyeke indlela yami endala eish ngeke ngiyeke indlela yesiko lami yeah ngizohlala ngale yandlela uma ivangeli lifika kunezinto engamele zikukhulunywe ngazo thina ayisitholeke lo ncwadi Ephesians 5 once kwa2 sindisiwe kuthiwa lezi zinto azingaphathwa nangegama mase kufika uJesu oh yeah kuthiwa lezi zinto azingaphathwa nangegama okay ngakho ibani ngabalingisa uNkulunkulu njengabantwana abathandekayo uma umzalwane esindisiwe u1 lo ngifunda uma umzalwane Ephesians 5 verse 1 uma umuntu ethi umzalwane ulingisa uNkulunkulu now the question is uNkulunkulu uyafeba uNkulunkulu namanga cha uNkulunkulu namaqobo nenzondo hayi unomona akanawo so umlingisa ngani question efanele abazalwane le ndaba yensindisi indaba iqinisa indaba yobuqotho akusindaba yokuclaim it's not a lip service yeah indaba yesenze sisona sona kuze umuntu ahlukanisele uNkulunkulu kuthiwa lo ungcwele sokhuluma ngelilanga indaba yobungcwele uthi ungcwele usho ukuthini ngoba ungcwele akusi term nje it's not a fictitious or a lofty word okundu igama olisebenzisayo as a flowery language umuntu ungcwele uyazisho khona futhi umbukelo kwacela ukuthi sikhulume ngobungcwele nakho so uyasho yeah ngoba mawukhumbula nje uNkulunkulu uqhamuka kuMoses uthi Moses le ntaba omi kuye ingcwele wayithi ingcwele ingangcwela kanjani ntaba ngoba enamatshe iqhubeke namatshe njengezinto ayithi amatshe ayengekho lapha ukuthi ayikhazimula lakhe ngegolide ecalula yayinehlabathi nima ngabe kunomoya kuphepha njalo waya ingcwele because ayihlukanisiwe ihlukanisela ukuthi uNkulunkulu intaba ayikhethele yona kwakhamba uAbraham lapha benza ama-altar uNkulunkulu lawo ama-altar la yenziwe khona lo ndawo ayihlukanisa athi le ndawo sekuyeyami ubungcwele within the context yokukholwa usho ukumiswa kwento imisela ukusetshenziswa uNkulunkulu kuphela izitsha zasethempelini nethempeli kwakuthiwa ingcwele ngoba indawo eyimisiwe wathi izokwenza umsebenzi kaNkulunkulu uma umuntu ekhethiwe uyakhishwa ekutheneni izinto njengabantu bese kuthiwa wehlukanisiwe umisela ukwenza umsebenzi kaNkulunkulu ubungcwele vela lapho you are called to be separate from other people but not only just to be separate you can be separate from other people but ungabi ingcwele akuthiwa nje wewe wedwa ufundi endaweni or wewe wedwa onemali uhlukile but awungcwele but wabizwa uNkulunkulu ukubizela umsebenzi wakho ukuthi sawuzoba ivessel yami njengezitsha zasethempelini then ungcweleke ngasunjalo uyehluka ekutheni wenza izinto njengabanye abantu nangendlela leli lizwe intaba le uNkulunkulu intaba eyisebenzisa for umsebenzi wakhe eyimisela ukuthi le kuyoba intaba yami ubungcwele bavela lapho ke hayi ngiyakuzwa yeah bara ke sifundeke ithi nihambe othandweni njengalokhu uKristu wanithanda wazinikela ngenxa yenu abe ngumnikelo nomhlatshelo abe yiphunga elimnandi uNkulunkulu madoda bese ithi ke kepha ubufebe nakho konke ukungcola noma isanga makungaphathwa nangegama phakathi kwenu njengokuba kufanele abangcwele sikwazi ukukhuluma ngalezi zinto bazalwane lithi izwi likaNkulunkulu lezi zinto azingaphathwa nangegama namhlanje nabazana abafunayo ngenkani ngami ngisindisiwe bathi bangcwele kodwa lezi zinto ziyaphathwa kodwa umuntu uyafona ikhethu neboyfriend semkipitweni nawo sindisiwe kipite kanjani usindisiwe ngoba phela umkipito ubufebe ifornication noma kuthi ujola nomuntu oyedwa amulala naye ungashadanga nalo muntu ufebe lobo obizwa ukuthi ifornication yeah iadultery ngoba abazalisa abadida zonke lezi zinto iadultery ukuthi mina njengoba ngishadile ngihambe ngiyolala nomunye umuntu uma ngabe lo muntu engashadile usuke efornicator kodwa mina ngisuke ngicommit adultery ukuphinga ngesizulu hlukile lezi zinto zimimbili kodwa zingaphansi kwesexual immorality kuze kuzongena okunye ukuphansi kwesexual okubizwa ukuthi ihomosexuality amadoda alala nayo noma abesifazana abalala nayo esinye sesono lese singena ngaphansi kwesexual immorality zikhona futhi ezinye indlela yokulala ngendlela engasiyo zingena so ngaphansi kweperversion ukuba perverted zonke lezo zinto lithi izwi likaNkulunkulu kithi lezi zinto azingaphathwa nangegama njengalokhu kufanele abangcwele
kunezinto ekuthiwa lezi zifanele abangcwele. Angibeke kanjena ke. Uma umuntu engakholwa akakweleta ukulunga. Akakweleta ukulunga. He is not indebted. Vela akakholwa. Akakholwa. Izwazi ungasizwa thina uma ngabe umuntu ephethela ubhiya wakhe lapha. Even nezwe aliyashuta lo muntu isidaba. Kodwa ake uphathwe umfundisi. Ake uphathwe umuntu othi uyakholwa. Kuzozwa kukhulunywa. Why kukhulunywa? Ingoba kalindelekanga ukuthi ngabe uyayenza lento. Yebo, ukweleta ukulunga. Ungaphansi kokulunga. Akulindelekile kuyena ukuthi ngabe uyayenza lento. So uyakweleta ukulunga. Kufanele ukulunga ngaso sonke isikhathi kube yinto ayenzayo. Kufanele vele abantu bamhlulele. Ngoba yena washo. Wazwa lethu ufakazi phambi kwabantu wathi mina sengiyakholwa. Uma uke wathi kubantu usuyakholwa, balindela a certain pattern of life of behavior. Yayizwa indaba. Abalindele ukuthi lento obuyenza kudala usazoqhubeka uyenza. Uma uyenza bathi ulikholwa lamanga. Kungasho ke nje abazana ukusha abantu. Ayisiqhubekeke. Besithi ke nehlazo nokubheda nokulawula kuyizinto ezingafanele. Ithi kepha kunalokho makube ngokubonga ngokuba yazini lokhu niqonda ukuthi akukho sifebe noma ingcolileyo noma onesangabe okhonza izithombe onefa embusweni kaKristu noNkulunkulu. Fanele abazana bayazi lento. Ngoba inhloso yensindiso kwakuzokhipha abantu kulezi indlela. Uma umuntu ethi usindisiwe esazenza lezi zinto. Lowo muntu lethizo laNkulunkulu akanalifa embusweni kaKristu noNkulunkulu. Asiqhubeke. Ithi uhambe ekanyeni. Masingakhohliswa umuntu ngamazwi ayize. Akhona amazwi ayize asekufakazwa abantu. Bathina abantu bathi as long as wamukela uJesu njengenkosi nomsindisi wezulwini. Bese bengasinaki isenzo. Bangabheka amafruit. Isithelo bangabheka ukuthi umuntu isenzo sakhe se-align nalento ayishoyo. Amazwi ayize lawo athi umpostoli uPeter makhuluma athi amazwi aludwadwa. Athi amafa aqhutshwa sivuvu aqhutshwa umoya amafa angenamanzi. Khuluma udwadwa. Monze njalo amazwi angasizi ngalutho ayize amazwi nje ashoyo nje. Asikhuluma amazwi ashoyo nje thina. Sikhuluma amazwi ashintsha isenzo somuntu aphenduke. Abe yisinkwe emphefumulweni womuntu. Uthi ngokuba ngenxa lezi zinto ulaka likaNkulunkulu lehlele phezulu kwabantwana bokungalaleli. Uma wenza lezo zinto umntwana okungalaleli ulaka likaNkulunkulu uzokwehlela phezulu kwakho. Ngoba inhloso yensindiso ukususa umuntu ngaphansi kolaka kaNkulunkulu. Inhloso yensindiso ukususa umuntu efebeni. Inhloso yensindiso ukususa umuntu emangeni ukuthi umuntu akangaphili ngamanga ukuze ulaka likaNkulunkulu lingaweli kuyena. Okay, besithi ke ngokuba kade nani ngobumnyama kepha manje ningokukhanya enkosini. Hambani njengabantwana bani bokukhanya. Ngokuba izithelo zokukhanya zisebuhleni bonke nasekulungeni naseqinisweni. Nihlole ukuthi kuyini okuthandeka enkosini. Ningahlanganyeli imisebenzi obumnyama engenazithelo kepha kunaloko niyidalule. Ngivalelana ke lena. So yakwenye incwadi. Yayizona incwadi balenteni kanjani? Ithi ngokuba izithelo zokukhanya lapha ithi ngokuba kade nani ngobumnyama kepha manje nini ngokukhanya enkosini. Akwazi ukuthi uhamba ngokukhanya noma ukukhanya kodwa kubonakale amafruit obumnyama. Mangingathiwa nceko akucinywe ilight usendlini umnyama sebusuku bese kubekwa ibhodi kuthiwa bhala. Right? Bhala ebhodini ngobumnyama ungaboni lutho ubhale bese kuyakhanyiswa. Kuzobhaleka into obuyiqonda uyibhala. Kuzobhaleka ku-a ezinoyini noma loyi. Ngeke kubhaleke ine noma loyi. Uzozama. Mangathiwa ke uthatha inareti. Thwathunga ebomnyameni. Uzothungeka. Angeke. Right? Ayikho into eyokwenziwa ebomnyameni ibe yinhle. Why ethi umzalwane usekhanyini kodwa kuvela ithele ezimbi. Kwenzeka kanjani?
lezi ithelo zobubi zibuya ngoba ithelo zobubi ama result obubi ama result obumnyama right uma wenza izinto okukhanya wenza izinto ubonta la ngofaka amanzi yonke into iyaqoqa ngofaka amanzi uyabona noma ukuthi anempuka noma wana akuna mistake mangathiwa udla ebumnyameni namaphelo uzowadla ngudle ebumnyameni udle ebumnyameni right nako konke okuphakathi uzokudla ngoba udla ngobumnyama kodwa makukhanya kona ukuthi kunalento ubeke eceleni why senza izinto zobumnyama kuba nethelo zobumnyama kodwa sithi thina sekukhanyeni yaqhubekayo lencwadi iphenyekile ithi hambani njengabantwana bani bokukhanya ngokuba izithelo zokukhanya zisebuhleni bonke zisebuhleni hayi ebubini ebuhleni bonke nasekulungeni naseqinisweni Nkosi yami ake siye lapha ku Titus iningi lezi ncwadi kodwa ngesiqede zonke bazalwane Titus 3 kancane mhlamba ke ngesimabomu siqale lapha ku2 ngokuthe 10 minutes osesele no chapter 2 siqale ku chapter 2 uverse 11 uthi chapter 2 nje Titus verse 11 uthi ngokuba umusa kaNkuluNkulu okusindisa ubonakelisiwe kubantu bangifuna ukuhlukanisa something ke la kunomusa abantu asebezenzele wona labantu abanomoya wokufarisa umusa wabo kodwa kukhulunywa ngomusa kaNkuluNkulu lithi izwi kaNkuluNkulu ngokuba umusa kaNkuluNkulu ubonakalisiwe kubantu bonke okaNkuluNkulu asandaline lawo mazwi okaNkuluNkulu veziwe umusa sibheke ukuthi wayenzani okaNkuluNkulu umusa hayi wabantu nabafundisi namasonto sikhuluma ngaloyo sikhuluma ngokaNkuluNkulu sizo 12 uyasifundisa ukuthi sidele ukungakholwa umusa kaNkuluNkulu wenzani uthisha uyafundisa ukuthi siyakudela ukungakholwa nezinkanuko zezwe sifundiswa yini umusa ukuthi siyadela inkanuko zezwe number 3 sihambe ngokuqonda umusa kaNkuluNkulu sinika umqondo oqonda ukuthi sihambe ngokuqonda hayi ngokungaqondi bese sikhuluma sithi esikwenza asiqondi asikhulumi kanjalo ngomusa umusa yakususa ukungaqondi usinika ukuqonda ukuthi masihamba sihambe ngokuqonda noma abantu bekhuluma baze basho bathi labantu banengqondo hayi senze izinto zokungabi nangqondo sibe sithi singaphansi komusa sizenza kanjani hamba umithi izingane zabantu hamba utshontsha imali zabantu faka abantu kuma pyramid schemes izinto zokungabi nangqondo ekubeni ukuthi ngaphansi komusa uzosindiswa ngomusa unamanga umusa usinika umqondo usahambisana straight umusa nani nenhloso yensindiso ukuthi siba nokuqonda ekuhambeni kwethu umusa wenza lo msebenzi maliqhubeka lithi nokulunga nokumesaba nangokumesaba uNkulunkulu ngani kulesikhathi sama sifundiswa umusa zonke lezi zinto nokulunga ukulunga righteousness inikwa umusa hayi ukungalungi nokumesaba uNkulunkulu uma sinomusa kaNkulunkulu sibonakala ngokumesaba uNkulunkulu sihambe ngokumesaba singantshontshi singabi nemisebenzi obumnyama umusa wenza lo msebenzi kaNkulunkulu asijampeke selaphana ku 3 khona la ku Titus 3 uverse 3 ufundeka kanje uthi ngokuba nathi kade sasiyiziwula abangalaleliyo abadukiswayo sikhonza izinkanuko nokutamasa okuyizinhlobonhlobo sihleze ebubini nangomhawu sizondekile sizondana ke ngimeke u3 kuphela awumuze babusha umchaza intini kanjani and this is the past uthi sasiyizo lezi zinto when before Christ came before sisindiswa akakhulumi ngazo in a present tense but in the past sasiyizo but konke yenzeka uthini sasiyizi ukade sasiyiziwula sasingena ngqondo kodwa manje khona okwenzeka kwafika uJesu kwafika insindiso kwafika umusa asezona iwula uthi sasiyiwula number 2 sase kanjani abangalaleliyo kwafika umusa kwafika ivangeli kwafika insindiso sesiyalalela abadukiswayo asadukiswa manje kwenzakalani kwafika umusa kwafika ivangeli kwafika insindiso asadukiswa sesiyaqonda base ngabanjani abakhonza izinkanuko nokutamasa sasizenza izinto asatamasa sakhonza inkanuko why kufika uJesu kufika umusa kufika ivangeli sekunomehluko these things are the past are our past now sesine present noma ne presence okay mayiqhubeka kithini ke ithi sihlezi ithi izinkanuko zoku nokutamasa okuzinhlobonhlobo
Tamasa wenhlonhlobo okuningi wayefuna ukuthakatha wayethakatha wayefuna ukuba igay wayiba yigay yonke lonto Tamasa ngokuyinhlobonhlobo besithi sihleze ebubini nangomhawu sahleze ebubini sisukile manje ebubini ithi sizondekile sizondana inzondo kwakuyinto yethu ya inzondo nokuzondana kwakufana namanzi kufishila sasiphila khona sasibhukuda kuko isono umbuso wesono yonke le umuntu abakuyo mayesenyameni abe ngaphansi kwani kombuso wesono we-reign the sovereign reign of sin yizo zonke lezi zinto abhala umpostoli Paul ziba khona kumuntu mayesenyameni ziba khona umuntu mangaphansi kwani kwesono right uyaqhubeka ithi kepha lapho madoda kepha lapho sekubonakalisiwe ububele kwabani bukaNkulunkulu umsindisi wethu nothando lwakhe wasisindisa sekakhuluma ukuthi lezi zinto wasikhipha kuzo ngobubele nangomuso wasisindisa usho kanjani ukuthi usindisiwe kusatholakala lezi zinto nokutamasa uyinhlobonhlobo kanti lo Musa nobubele kwaNkulunkulu babonakala kanjani kuwena ngoba phela mayisefikile lifikile ivangeli nensindiso kuyashintsha izwa lencwadi thini ikepha lapho sekubonakalisiwe ububele bukaNkulunkulu umsindisi wethu nothando lwakhe kubantu wasisindisa kungenga ngemisebenzi yokulunga esayenza uthi asenzanga lutho akusithi nesaqale sayiyeka lezi zinto noma safakwe emaklasini safundisa ukuthi yiyeka kanjani kwafika uJesu wasipha amandla wasisindisa kulezi zinto zasuswa malithi kungenge imisebenzi yokulungisa yenza isho leyo umuntu usindiswe ngenzanga lutho right but usindiswa kukuzo lezi zinto ukuthi angabisazenza ungabisabuyela ke kuzo manje makuzothiwa asindiswa ngomusa kuphela ngokukhola abantu bafuna ukuqhubeka benza lezi zinto bakhuluma usindiswanga yayizwa leyo ndaba la bakhuluma amazwi ayize asiqhubeke sizwe ithi ke mayiqhubeka lapha ithi wasisindisa kungeke imisebenzi yokulungisa yenzayo thina kepha ngokwesihawu sakhe ngesigezo sokuphinda ukuzalwa nokwenziwa sibe basha ngomoya ongcwele amthela kakhulu phezukwethu ngayo uJesu Kristu umsindisi wethu ukuze silungisiswe ngomusa wakhe umusa yasilungisisa sibe izindlalifa zokuphila okuphakathi ngokwethemba ayidinga explanation lencane hayi akekho umuntu oyothi usindisiwe efeba akekho umuntu oyothi usindisiwe entshontsha akekho umuntu oyothi usindisiwe ebulala enenzondo zonke lezi zinto umusindisiwe ngomusa kaNkulunkulu ziyasuswa umuntu ekuKristu osidalo esisha ukudala kuyandlula beka phela sekuvela okusha sekwazi umuntu ngokwenyama nokuba besimazi uKristu ngokwenyama kodwa umuntu seshintshiwe uma ekuKristu amen ayicacile isobala ayibekile mfundisi ngiyayizwa mina ngiyathemba ukuthi nombukele ekhaya futhi naye uyayizwa ngiyazi ukuthi ivangeli mangabe lishiyelwa ngalendlela kungathi kuyaliwa umuntu athi mayemamela afune nani okushintsha athi ayangiphinde ngibamamele lapha ayixoxele uNkulunkulu inhloso yakhe akusikhona ukuthi uyalwa nathi uyasilungisa wayesilungisa ingoba uyasithanda ngoba sesisuke saphuma kakhulu endleleni sazenza izinto ngokuthi amavesi bekuphikwa one verse lapha lingalandwa kwicontext lando nje lela verse lodwa ngoba nathi kasifundeli amaBhayibheli sifidweke ke nana information wrong kanti cha ngempela uJesu weze emhlabeni lithi sizosindiswa ngokukholwa kuJesu Kristu but akupheleli lapho kufanele kube nanezithelo uyibekile nje mfundisi uqedile mina mangathi ngiyayiqhubha le ndaba ngoba sengiyayona engakusho nje kumuntu ongakakholwa kuJesu Kristu lalela konke lokho kufundwa la ungathi wena kubalwa izinto ezinzima kabi ngeke ngiyikhona woza kuJesu ukholwa kuyena uthi I am gently and lowly in heart udozana nizothwala ijoko lami uzosiyekisa zona lezi zinto one by one ngoba uyasithanda uzodila nathi ngendlela yena akwazi ukudila uyasunderstand thina singabantu uthi sinjani uyokwazi ukudila nawe so ungathi wena uyivalele ngaphandle uthi ngoba mina ngeke ngikhona vele that's why uJesu weze emhlabeni ngoba ngesikhona kodwa mase sesikuJesu sibe sesiqala sesikhona ungasalike ngaphandle ngamamukelanga uJesu abe inkosi nomsindisi okuphila kwakho ilawo mazwi nje nami ngizovala ngawo namhlanje angazi kukhona ukugcina mhlawumbe
Amen. No. Sibonge uNkulunkulu emuhle emakhaya anenze kahle. Engakusho nje mina ukuthi ahlangane futhi kwivideo elandelayo. Amen. Amen.